Abazali baka Oleboheng Mosime kuzomela baveze ufakazi bokuthi ngesikhathi sigameko uOleboheng wayesendaweni efanele nokuthi akukho okwacasula intsha. Ungoti wezomthetho uthi uma abazali bemangalela umnikazi webhova kuzomela kube nophenyo olunobuqiniso. The parents observed this horrific incident, and in this instance, they can claim both special and general damages. With special damages, we talk of damages that can be quantified, easily quantified. Umkhandlu Dolobha iMangaung uthi uzokwethula umkhankaso wokufundisa izakhamuzi ngemithetho yokufuywa kwezinja. Lo mkhandlu Dolobha uthi umuntu ofuna ukuba nenja noma osenayo vele kumele abe nemvume evela kuwo. Sifumane sisebenzisana kakhulu nabantu aba-owner pit bulls. Abantu babonile ukuthi zinengozi kakhulu nokuthi zithathe impilo ka uLeboheng. uLeboheng uthe ukuthi wasibonisa ukuba kunento kufanele siyenzile. Udokotela wezilwane ozinze eBloemfontein uthi abanikazi bezinja kumele bathole umqeqesho ozobasiza ngezinja zabo. Uthi kubalekile ukuthi amabhova ajwayele abantu kanye nezinye izinja. It's necessary to, when you're having this kind of dog, is to train the dog to listen to you, behave well, and socialize the dog. Get the dog used to other people, get the dog used to other animals. Kusenjalo, iSPCA ibike ukuthi amagatsha ayo eGoli, eKimberley naseVirginia eFree State nawo athole ama-pitbull avela kubanikazi abawuhlabe bawulawula ukuthi banikele ngezinja zabo.